Izisebenzi ezingaphansi kwenhlangano iNEHAWU kanye nePSA zimashele emahhovisi omnyango wezamanzi nenhlanzeko eThekwini zikhala ngokusebenzela emakhaya kodwa zingenazo izinsiza kusebenza. We enjoy working from home, but if you want us to work from home, give us tools of trade. This arrangement of working from home has not been working for them. It messes up their routine. Every now and then they're being called, they can't plan their days. iNEHAWU ithi inike umnyango izinsuku ezinhlanu ukuthi uphendule ngalokhu. Kusenjalo, izakhamuzi ezingaphansi komasipala uMsunduzi zimashele emahhovisi alomasipala ziyokwethula uhlu lwezikhalo zazo ezifaka phakathi ukunyuswa kwezindleko zomasipala, ukungalungiswa kwengqalasizinda kanye nokungathuthwa kwemfucuza. Most of these people are marching here because of the service delivery that is poor. There's potholes, the city is filthy. This town is likened unto Para town, and we're doing our best to try and uplift the town, but the municipality is not coming to the fore. Our people can't manage to pay these bills, and our service delivery is putrid. It's very bad. Bekungasikho okokuqala lezakhamuzi zibhikisha njengoba ngenyanga edlule zake zabhikishela kulo masipala ngezizathu ezifanayo.